Sekuze kwaba nebimbi lo kwaba nelundi emqaleni kuhola khona kodwa ezinye iy'ngane ay'holi. uMakhanda ngimbone kule video sebamkhipha uMakhanda yeni sebaxosha uMakhanda lapha. uThibela kade angasho ukuthi uthisha namanje usahambe ephamisa umkhaba ey'nganeni ey'ncane kangaka. uThibela kodwa akayiboni iminyaka ukuthi ihambile. Anibheke bathi uginqiki kwathi ude ngiyavanta ngathi uyibolekile namanje asiphinde ngasayibona segijima usoginqa amatshe kokhuzana namanje uThibela usakhona engomeni. Kahleni nini kubuye uThibela futhi uThibela usavela kumavidiyo emdala kangaka uThibela asabona kanti noma uThibela noma imfene sevalekele amehlo sezimfimfi ukhuluphele inji hola yodwa izingane ay'holi. uMakhanda akasekho la. Hayi wenza kahle uMakhanda thatha umhlala phansi ungihambeze uthi uhola uThibela nisebenze nigide kube kuhlungu nyawo nibe namabatha kuzohola uThibela nimbheke ukuthi ungakanani usuziswa yitshe nje kuhla yena.